And mamela uthama ungakhali. Ipressure izokufaka edanyana uchabi. Abantu bayashaya ama 15 years ama 10 years because of they want to impress amantombazana. Yeah, you have to be transparent. We go media yakho uthami imedi mele utshele straight ukuthi baby akunamali. If ever moshele isikhathi bakahambe. Yeah, mina ngosipili ngisho majeke makhanyo khanya umfana omncane ungasabe amaphoyisa umfana omncane unganavala. She majeke yacho. Aso yenza lento nyenkane. Sithi shelele hey. Epsotsini. Thank you Machobela. Thank you Maphalala. We got him, gents. No way he can escape. Siyakhipha yi-weekend mfana plaza ngempembini ngihudula igusheshi insimbi yamahomusha mpintshi ngilikhombe sabapini awunoma bangathini mandahi ngiyo-omela ikhekhe lasemakhishini ngithe mangifika bru wami ngathi sidudla kayi-1 ladlala i-is kwaphuma abantwana jovo bafuna ukukhuluma nami bashaya isilungu mpintshami lana ngathi ngizodla 2 noma 1 skoko fede zawa waya ngapha bebrian utshwala Numa